Kwakufela abaculi bahlakaniphe. Bafunda ukungivimba eli ngoba babona ukuthi ngizoyona vele lento khisi. Yeah. Indawo yase Jolvet mfowethu kahle hle sokuzokwabizwa ngeJolvet kodwa indawo eyasempunga. Leyo nto siyangifakazela ukuthi hayi iyona ngempela. Awukazi udlule kancane kwigospel uthi halamuzi. Ngadlula mfowethu. Kahle mina ngikhulele ekhaya elikhonzayo. Yayimnandi kodwa nje ilanga ngithwele khona nzima ngempela ngoba abantu babe ngithatha isokwento nje engazi ukuthi ayikho kahle la ekhaya. Ngizogatana nendoda ukuthi idlile inengalo ezu4 yabona. Ngase ngithi nowangiyenze le ukuthi ngilale ngidlile. Ngangiculela indlala ngempela. Kwamina ngiyikholwanga le. Kwasukuma workshop yonke mfethu kwadla ukuthi lento ngiyayenza bese ngiyenza ngiyazikhohlwa. Ngayenza mfethu ngithe ngiphuma ngaleyo ngoma yami eyodwa ngaphuma ngaphinde ngoyidlalela le ngoba ngangazi vele ukuthi akekho umuntu ozonginaka kodwa kwasuka uDudukhoza ngiyabona uma Mkhoza ngiyamhlonipha uma wazi kakhulu isikhathi esiningi awuthandi ukuthi kube khona umuntu okutshelayo ngisho ubotho ukutshela iqiniso kuwena kuba sengazi ukuthi ulahla isithunzi sakho kanibheka ke nokuthi isithunzi sakho silahlwa yini asikwazi isithunzi ukulahlwa iqiniso. Isithunzi asilahlwe umuntu obukisa ngawe noma olwa nawe hayi okhuluma iqiniso.